Isifo samatele esihlasela imfuyo kubikwa ukuthi sibheduke kuzifunda iKing Cetshwayo, uMkhanyakude naseZululand. Ungqongqoshe uSteniazen uqinisekise abantu bakwaZulu-Natal ukuthi isifo samatele asitheleleki kubantu futhi asihlangene nesifo esithathelanayo esihlasela izingane ngamaqhuqhuva, izandla, izinyawo nomlomo. Uthi nenyama ebomvu iphephile ukuthi ingadliwa. Foot and mouth is an issue, but I want to make it very clear, it doesn't affect human beings. So people can, and I want to make it clear for communities in KwaZulu-Natal, they can eat as much of the red meat as they would like. It's not something that's passed on to humans. The animals themselves also recover very quickly, provided the treatment is provided. But obviously the impact is economic because we can't trade with those animals. Umnyango wezolimo KwaZulu-Natal uthi usuqale izinhlelo zokunqanda ukubhebhetheka kwesifo samatele. Njengamanje sithathe isinqumo sokuthi emadiphini kube khona omadipani kubo bonke lamadiphi, especially Zululand, Mkhanyakude and King Cetshwayo. Sizoba nabantu abahlele emadiphini ababali inkomo engenayo babe namapermit okukhipha inkomo so that sizokwazi ukutrace ukuthi inkomo ziphume zabhekaphi, sikwazi nathi njengabahlali ukuqoqa isimo. Ungqongqoshe uSteniazen uthe kube nesivumelwano sokuthi kuqalwe uhlelo lokugonywa kwemfuyo ethintekayo.